Jesus. Indodana yolahleko yaqala ngento okwakufanele igcine ngayo. Yagcina ngento okwakufanele iqale ngayo. Glory to Jesus. Esikhundleni sokuthi iqale ngokuthi Father make me, iqala ngokuthi Father give me. Glory to Jesus. Kwatholakala ukuthi bazalwane iyanikezwa, kodwa kunikezwa umuntu ongenziwe. Glory to Jesus. Lento ayinikeziwe ngenxa yokuthi akenziwanga wayiwaste. Ithe isiphele konke, isishayekile, isifisa ukudla kwengulube, kwayima ibuyele engqondweni zayo. Hallelujah. Yathi ngizohamba ngiye kuBaba. Glory to Jesus. Angisayi ukuyothi Father give me, sengiyothi Father make me. Hallelujah. Ngoba inkinga bazalwane ukunikwa komuntu kanti akenziwanga. Glory to Jesus. Ngoba ukunikwa kanti awenziwanga kudestroya lento oyinikeziwe. Amen. Iningi bazalwane alimfuni umake me, lifuna ugive me. Ngisebandleni namhlanje imessage ethinta wena ngo, elungisa wena ayisafunwa, kodwa imessage efunwayo eyokunikwa. Niyangizwa bazalwane? Imessage elungisa icharacter yomuntu ayisafuneki. Ama message afunekayo awe prosperity. Niyangizwa bazalwane? Siyayidinga ingeyethu. Glory to Jesus. Kodwa inkinga njengomjahwa ukunikwa konke awenziwanga. Ah my God. Angizwa bazalwane. Lithi izwi likaNkulunkulu igama elihle likhethekile kunengcebo eningi. Niyangizwa bazalwane? Kungcono ungabi namali kodwa ube negama elihle kunokuba nengcebo kanti igama lakho limbi. Yezwakala bazalwane? Siphila esikhathini sabantu abangafuni ukwenziwa, abantu abafuna ukunikwa. Kwezinye indawo bakutshela ufika ukuthi Mam'Mahlaba sicela ungangeni la. Niyangizwa bazalwane? Ngoba uzosibalekisela bazalwane. Glory to Jesus. Ngoba into esiyikhathalele kulezi insuku ukugcwala kwamabandla kanti kugcwala inkuni zesoko. Mina I prefer abantu babembalwa kodwa bayezulwini. It's not about equality, it's about equality. Ngoba liyahlanzeka igama likaJesu bazalwane. Abantu bayanikwa kodwa iproblem abenziwanga. Size somandla. Ngoba umethona fona manje umoya ongcwele ubhizi ulungisa umakoti, kodwa umakoti akafuni ukulungiswa. Hallelujah. Make me bazalwane, it's your character. Kodwa give me, it's your gift. Ayangizwa. Yini character
is who you are, even if there's no one looking at you. Niyangizwa bazalwane? Into oyiyo noma engekho kubonayo. Glory to Jesus. Kodwa i-reputation yinto abantu abacabanga ukuthi uyiyo, kodwa i-character yinto oyiyo noma engekho kubonayo. Manje abantu abaningi bajaha i-reputation. Niyangizwa bazalwane? Kanti ku-useless ukuthi abantu bacabanga ukuthi uyilento kanti awusiyo. Hey my God. Ngoba namhlanje abantu abanendaba ukuthi uThixo uthini ngami, banendaba ukuthi abantu bathini ngami. Kanti kungcono bazalwane ukulahlwa ngabantu uhambe noThixo kunokulahlwa uThixo uhambe nabantu. Amen. Ungikhumbuza le ndoda, ngidla ngokisho lento othiwe Holy Gwele yayidlala upiano, yathi uma iqeda ukudlala washaya amanothi kwaphakama indlu yonke, yashaya izandla yashaya amakhwela. Glory to Jesus. Ngendlela ayedlale ngayo, kodwa lo bedlala waba discouraged. Wabuza omunye, why ungajabuli? Ngoba indlu yonke ikushayela izandla, imi ngenyawo ikushayela amakhwela. Wajonga utata omdala owayehlezi phansi, wathi indlu yonke ingishayela izandla iphakeme yema ngenyawo, kodwa jonga lo tata akaphakamanga. Wathi lo munye unandabani notata omdala, indlu yonke ibikushayela izandla yaphakama yema ngenyawo. What I understand, lo tata omdala ongaphakamanga uyena obengifundisa ukubetha amanothi. Glory to Jesus. Kusho ukuthi njengoba engaphakamanga kuchaza ukuthi angiwabethanga kahle. Glory to Jesus. Injongo yokukholwa kwethu, glory to Jesus, ukuthi lesimkhonzayo anginakuzisa ikhanda. Ngoba well done sizomthola kuye, not ebantwini. Funa standards. It is better to take care of your character, and reputation will take care of itself. Glory to Jesus. Ngoba abantu abaningi bazalwane bajaha ukusetshenziswa bengasetshenzwanga. uJesu bazalwane uma ebuza abafundi bakhe akasho ukuthi abantu bathi ngenzani, uthi abantu bathi ngingubani. Niyangizwa bazalwane? Ngoba ungingubani uyena obaluleke kunongenzani. Kuyezwakala bazalwane? Ngoba kuyenzeka sewenzile kanti lento yenzayo ayihambisani nento yiyo. Very few bazalwane abantu abathi Thixo ngisebenze, abantu abaningi bathi Thixo ngisebenzise. Glory to Jesus. Umuntu bazalwane ukuthi uhamba noNkulunkulu asemjaji ngegift. Niyangizwa bazalwane? Ungangijaji ngegift, kodwa ngijaje ngani ngefruit. Hey my God. Ngoba ifruit ichaza into yiyo, kodwa igift ichaza into yenzayo. Niyangizwa bazalwane? Ngithi igift isho into yenzayo,
niyobabona ngama-gifts, uthe niyobabona ngayithelo, ngama-fruits. eCape Town uSomandla bazalwane akasincede. Glory to Jesus. Avusa abantu bazalwane abazoveza ifruit. Abantu baseCape Town abalindele ukuba nama-gifts, balindele ukuba ne-fruit. Glory to Jesus. Lalela, kukhona bazalwane lolu hlobo lama-fruit othi umuntu uyaludla inhlavu ungayidli. Kuyezwakala bazalwane, kodwa kukhona le fruit othi udla ifruit kudleke nesidi. Angizwa njengogwava. Kuyezwakala bazalwane, kukhona abantu abangasoze beze evuselelweni, kukhona abantu ongasoze wabashumayeza ubavulela iBhayibheli, kodwa okudingeka uliphila ivangeli. Amen. Kanti ngenkathi uliphila, glory to Jesus, bedla ifruit yokuphila kwakho kudleka nesidi enguKristu. Amen. Uzozwa ngisho umyeni wakho lo ongakholwa esethi mngami awungayineli ihembe lami, ngifuna ukuya kule nto yakho. Akayazi ukuthi yini igama lakhe, kodwa uyabona ukuthi ngishintshela umfazi. Kahle kahle yena ubedla ini? Ifruit. Kanti kuzodleka nogwava. Glory to Jesus. Ezosefuna ukuya enkonzweni, kanti akuyena ofuna ukuya enkonzweni, kodwa yile nto ayidle ngenkathi adla ifruit. Amen. Ama-fruit bazalwane asho impilo yomzalwane. Hey my God. Ama-fruit bazalwane iwona chaza ukuthi ihlobo luni lwesihlahla. Angizwa ngoba isihlahla uma singakatheli awazi ukuthi hlobo luni lwama-aphula, ngoba khona ama-aphula yellow, kukhona ama-aphula ahlaza, kukhona ama-aphula red. Kodwa ifruit ukuvela kwayo iyona ezochaza ukuthi hlobo luni lwesihlahla. Ay my God. Yingakho-ke uJesu kuyezwakala bazalwane ethi niyobabona ngani? Ngey'thelo zabo. Yingakho noma uthi ngisindisiwe, abantu bathi sizoke sibone, bafuna ukubona ikharetha, bafuna ukubona ama-fruits. Ngoba phela bazalwane kukhona i-Christmas tree, bese kuzoba khona ne-fruit tree. I-Christmas tree, ama-fruits, ama-gifts ayagaxwa, awaphumi esihlahleni. I-radio ayiphumi esihlahleni, i-watch ayiphumi esihlahleni, igaxiwe. Hayi angizwa bazalwane. So-ke abukho ubudlelwane phakathi kwesihlahla nale gift. Ngiyangizwa bazalwane, igaxiwe. Yingakho sometimes ngingashumayela i-message eshintsha wena kanti mina ngishintshanga ngoba ifruit igaxiwe. I mean i-gift igaxiwe. Glory to Jesus. uSamson nje i-gift yayigaxiwe. Angizwa bazalwane, he was physically strong but morally weak. Wayekwazi uku-exercise i-gift kodwa yemathangeni kaDelilah ngoba i-gift igaxiwe. But if fruit iphuma kwi-fruit tree, niyangizwa bazalwane, and asikwazi isihlahla ukuproducer.
singakakhuli. Kanti igift bazalwane iyakwazi ukuhlala enganeni. Hayi angizwa. Igift ayilindi uzukhule. Niyangizwa bazalwane? Iyahlala nasenganeni. Glory to Jesus. Yingakho izwi lenkosi lingakuvumi ukuthi kubekwe izandla kumuntu oseyingane oyinovice, umuntu ongakhulile. Niyangizwa bazalwane? Ngoba lento omnikeza yona uyambulala. Umbeka kwiposition ebandleni kanti uyingane, lento ombeke kuyo izomlimaza. Ngeke uphinde umtshele lutho. Abaphumayo bayokala ama-ministries. Niyangizwa bazalwane? Ugifted kodwa yingane. Yibo-ke labo othi uma ufika kubo, Mam'Mahlaba ngicela ungayithinti indaba ye-character, ungayithinti indaba yomngcwele. Ngoba ujabulela ukuba nebandla elikhulu. Niyangizwa bazalwane? Size somandla. Sisize somandla. Sivusela abantu abathi Thixo ngenze. Uzofundisa kanjani wena ungafundiswanga? Ngoba uthisha umehleze edeskini. Niyangizwa bazalwane? Ufundisela ukuyofundiswa abanye. Yingakho noma kuzokwakhiwa ithempeli, kuyezwakala bazalwane, amatshe, hey my God, ayalungiswa enkwalini. Glory to Jesus. Umsindo wawusenkwalini kushayipha lamatshe ngoba kufanele ube sefike esakhiweni aselungisiwe, aseyangena. Angakhali isando la, asikhale enkwalini. Ngeke isihlahla bazalwane sigawulwe endle bese sithi finish. Hayi angizwa. Ngithi ngeke isihlahla sigawulwe ehlathini bese sisenza ifurniture, sisenza intafula sidlela kulo. Asikwazi. Glory to Jesus. Kufanele sidlule kwi-process. Niyangizwa bazalwane? Wena ungacabanga ukuthi siyabulawa. Niyangizwa bazalwane? Kanti siyancedwa kuze sincede abanye. Fanele singene emshinini. Yezwakala bazalwane? Kususwa ama-branches lawa, singene emshinini, kukhishwa amaplangwe bese kwenziwa itafula kuze si-enjoye ukudlela etafuleni ngoba lisetshenziwe, seliyifurniture. Kodwa uma liseyisihlahla asikwazi ukudlela kulo. Uthi uJesu babone. Niyangizwa bazalwane? Benze njani? Babone. Ngoba abantu bafuna ukwenza njani? Ukubona. Babone imisebenzi yena emihle bese bedumisa uyihlo sezulwini. Uma uphila kahle akuzudunyiswa wena, kuzodunyisa ubaba sezulwini. Ingakho ezwini lenkosi uzwinceke kaNkulunkulu uthi they glorify God in me. Niyangizwa bazalwane?
bayamdumisa uNkulunkulu ngami. Kusho ukuthi character yakho njengomzalwane kufanele yenze abantu badumisa uThixo. Ngithi noma ngiyafika esikoleni sakho uthisha uyafundisa, ngithi ngizocela uJoyce, bathi ngiphi uJoyce ngoba bawu3, ngithi lo sindisiwe. Yezwakala bazalwane, inkinga uma bezothi asinaye osindisiwe kodwa ubukhona usindisiwe, kusho ukuthi character kaKristu ayiveli. Kufuneka intombazane bazalwane ezoveza icharacter kaKristu. Noma isemsebenzini isebenza nabantu abangotata, bathi uma bekhuluma imkhuba, kuthi uma qhamuka lo sisi bathi asiyeke imkhuba naku umfundisi. Glory to Jesus. Hallelujah. Jesus. Amen. Abahloniphi intombazane, bahloniphi uThixo sentombazane. Amen. Aboyika intombazane, boyika uThixo sentombazane. Leli gama bazalwane elithi Christians alivelanga ezulwini, lavela ebantwini basemhlabeni. Glory to Jesus. Ababebona abantu abahambiswa kaJesu bathi labo oKristu abancane. Glory to Jesus. Iwesu ukuthi ujabulele ukuthi God's army ibuye iphindelele eCape Town, kodwa icharacter yakho ayishintshi. Ngoba njengoba kungena endlekweni kulandwa ingcengu zikaThixo zishintshana, abantu beshiya emakhaya bezoshumayela, abazili ukuzona entertainer kodwa bazoveza haleluya icharacter kaKristu. Oh, hallelujah. Akungatshalwa iharvest ingaveli. Ngiyangizwa bazalwane, ngithi akungatshalwa iharvest kanti ayiveli. Glory to Jesus. Akuveli ithelo. Hayi Nkosi yami, angithi kulizwa iculo lamacilongo lithi nabantu babone uhambiso kwakhe. Abantu bakhathele ukubona abazalwane, bafuna ukubona uKristu emzalwaneni. It's not about you, it's about God in you. Ingakho uThixo enganqeni ukuthatha isikhathi elungisa impilo yakho, kanti uzokusebenzisa isikhathi esifishane. Ngoba into ebalulekile container more than i-content. Uthi umfundisi uBenihini kuyenzeka ube anointed, igift yakho ibe anointed kanti wena awukho anointed. Ngoba uma wahlangana nomahlangano wavumela izandla zakhe zakwenza, glory to Jesus. Ngithi noma uSathane angangitshontsha uthi usulele phansi athi uSathane athi useqedile, uthi lalela Sathane, it's not yet over. Ngoba lungileyo noma ngawa uyavuka 7 times. Jesus. Lola lunomphela, lo hambo nomphela. Wayengayitholanga uma wawuyithole kahle. Ngiyangizwa bazalwane, ngithi uma wawuyithole kahle wavumela izandla zakhe zakwenza. Glory to Jesus.
uba umfundisi wasethaveni. Ngithi uba umfundisi wasethaveni. Kuthi sekugcwele itafula utshwala ethaveni, ubashumayeze ethaveni. Glory to Jesus. Ngoba wenziwa. Uyabona ukurobheka komuntu owenziwa nokurobheka komuntu ongenziwanga. Umuntu ongenziwanga uyabhabhalala kube sekhaya ezonweni. Glory to Jesus. Funa sithandaze. Njengamanzi niyangizwa bazalwane, engene ebhodleleni avese athatha ishape yebhodlela. So ke nawe thatha ishape kaKristu. Niyangizwa bazalwane, kuthi noma usuthi uyamphika bathi awuzwe ngisho ukhulumiso kwakhe. Niyangizwa bazalwane, noma ethi uyamkhanyela kodwa ukhulumiswa ngabani? Okwakhe. Bodlela amanzi athatha ishape yebhodlela. Niyangizwa bazalwane, ngoba ngenkathi wamukela uJesu kuyezwakala abazalwane spiritually uba njengaye. Yingakho umyeni wami ayayakhulume ngokuthi ingakho singajoyini singenwa. Kuyezwakala abazalwane, kuze siphume nemvelo yoNkulunkulu, ama DNA zikaThixo nama chromosomes kaThixo abekithi. Yingakho ke lithi izwi njengoba enjalo sinjalo. Haye khona uMaria encela. Niyangizwa bazalwane, evukile kwabafileyo ephethe ihluthulelo zokufanele abafileyo, ehlezi ngakwesokunene. Noma namhlanje you are pregnant, ingane oyithole kutata oshadile, uchitha umuzi womuntu. Kodwa umuthi namhlanje Nkosi Jesu ngiyakwamukela. Glory to Jesus. Uvesangene kuwe emoyeni usufana naye. Uma ungafa manje kade uqeda ukusindiswa uyezulwini nengane oyithole kutata womuzi. Kodwa lento osuyiyo emoyeni irecognizewa izulu. Niyangizwa bazalwane, so ke sekufanele iphume emoyeni ibonwe ngabantu. Niyangizwa bazalwane, yingakho ngithe noma uthi usindisiwe abantu bathi sizoke sibone, ngoba bayazi ukuthi umuntu osindisiwe kufanele aphile kanjani. Yingakho ngafanele ubazonda abantu abangakholwa. Ba right ukuthi babe khona, ba right ukuthi bakubheke, ngoba bangamaphoyisa bekwe nguThixo. Kuze noma uyahamba uhambe kakuhle, ukhetha amabala ngoba kukhona abakujongile. Njengenkomo ezaziye eBethshemesh, angizwa bazalwane, ngenkathi zithwala umphongolo zihamba babezilandela abapristi bamafilisi befuna ukubona isiphetho sawo. Hey my God, becabanga ukuthi zizojika endleleni kanti abazi ukuthi azihambeli, ziyahanjiswa. Ikhona into engene kuzo, ikhona into eziyithwele. Kodwa zahamba straight. Niyangizwa bazalwane, ngithi zahamba njani? Zahamba straight, zingajonge emaceleni, ngoba zihambele into eziyithwele. Ithi straight to Bethshemesh. Glory to Jesus. Noma ubisi liyashisa luthi siye ematholeni, kodwa iforce
ipower yomphongolo yehlula imvelo yesono. Glory to Jesus. It is the Shemesh. Kade ngisho ngeweekend ukuthi utshani abuzange busikwe abukundwanga. Niyangizwa bazalwane? Ngithi utshani abuzange bugundwe babukhona. Glory to Jesus. Kodwa siza ukuthi zaphendukela otshanini zadla, zahamba bukhona, zahamba straight bukhona. Ikhona into ebuhalelayo ngoba imizwa ayibulewe kodwa icontrolwa umphongolo. Ngoba labafana, uyezwa my sister, ngisho labafana abakufunayo abakushelayo abayona inkinga. Noma ungathandaza 40 days uzila ukudla uthi Thixo abafe bonke, ngeke bafe ngoba basiyi problem. Iproblem ilento la kuwe bafunayo. Amen. Yeka abafana udile nalento la kuwe. Labo sisi bathi bayakulinga abasiyona inkinga. Glory to Jesus. Noma ungazila ukudla uthi abafe bonke, ngeke bafe ngoba basiyona inkinga. Inkinga ilento ela kuwe ebafunayo, yeko sisi dila nayo. Ngoba uma kulunge wena nabo bazoba right. Glory to Jesus. Umphongolo wazenza zahamba ngathi utshana bukho, sengathi namankonyane akhalayo awekho ebe ekhona ekhaya. Niyangizwa bazalwane, nobisi lushisa lezinto zifunana, kodwa umphongolo wathi straight to Shemesh. Funa sithandaza. Ngithe uNkulunkulu uyakwazi uspenda isikhathi elungisa wena, kanti uzokusebenzisa isikhathi esifushane. NoJesu kwabanjalo. uNkulunkulu wamprepare isikhathi esiningi, kanti uzomsebenzisa only 3.5 years. Sesiyathandaza. Who you are ubaluleke ngaphezulu kuka what you do. Who you are ungingubani baluleke ngaphezulu kuka what you do. Mubheka le Bhayibhelini kunabantu abebephathiswa izinto ezinkulu kodwa balinyazwa ukuthi abenziwanga. Hey Nkosi yami, yingakho ke bazalwane sesithandaza uNkulunkulu bethu mekhuluma noMose emnikeza izambatho ezizogqokwa ngabapriest. Ubethi ngaphansi kufanele bagqoke imbilijisi ngesimanje esingathi i-tight yelinene. Ilinene eBhayibhelini limele ubungcwele.
ngoba ayikho into bantu abasha senikiwe kanti anenziwanga ephazamisa njengale ndawo. Ivangeli lanamhlanje bazalwane lithi uyasindiswa ugcine la. Yezwakala bazalwane, kodwa ivangeli esiliphethe sithi usindiswa ngisho ezansi kwenkaba. Konakele bazalwane ebandleni likaKristu, abantu bayasindiswa, insindiso igcine la. Nani nijabulela abantu bevangeli eligcina la. Somandla sincede Thixo wami uvusitali ezothi noma sekubhujiwe kodwa mina ngikhona ngisele nevangeli elisindisa umuntu wonke. Asifumeni bazalwane kunakele la. Niyangizwa? Si right, siyavutha, sinama gifts kodwa la ameni. Ngithi right, uyavutha, uyaprofetha, uletha izambulo kodwa la akukho safe umingekho protected. Glory to Jesus. Kudingeka abantu bazalwane abazosindiswa banganeliswa bengayigqokanga ithight. Abazothi Thixo ngisindisiwe kodwa nginxiba isithight. Oh my God, nginxiba isithight. Hallelujah. Ungabi kwi-leadership kanti awuyigqokanga ithight. Ungabi kuma-worshippers kanti awuyigqokanga ithight. Ungabi kwi-sound kanti awuyigqokanga ithight. Nxiba ithight. Ngoba bayakwazi abantu ukusibusisa baqule ekhoyeni kwehla umlilo kanti uvuka emfaneni. Nxiba ithight. Ngiyavuma, you are so gifted. Siyayibona igift le yakho kodwa iproblem uyaphushuzela awunxibanga. Nxiba. My God, kuze noma sekufika lo brother ngisho enkonza naye ovuthayo enkonzweni esekhuluma ilanguage ongayi-understand uthi lalela brother ukuthi uyavutha enkonzweni mina uKristu angimfundanga enjalo. Hallelujah. Ithight. Awukho safe. Ngisho kulezi insuku, niyangizwa bazalwane? Ngisho kulezi insuku awukho safe uma ungayinxibanga ithight. Ungaseve endlini kaJehova kanti uyaphushuzela. Amen. Ngoba
amahlazo enzeka endlini kaJehova these days awenziwa ukuthi abantu abekho gifted, kodwa enziwa ukuthi abantu abayigqokanga i-tight. I know ukuthi abanye lezi zinto esisikhuluma yabazifuni, kodwa kungcono ungizonde uye ezulwini kunokuthi ngicompromise ungithande kanti uyesogweni, ngoba ngisazoma kuThixo ukuthi ngathini kuwe. Glory to Jesus. Amen. uDelilah bazalwane wayengesiya inkinga kuSamson, kodwa inkinga kuSamson ukuthi wayengayigqokanga i-tight. Ukude kulaleni ingonyama, niyangizwa bazalwane, ukude kulaleni amasosha angu-1000, kodwa uginqa umuntu wesifazane oyedwa ongaphethe ngisho i-razor ngoba i-problem akagqokanga. uDavide bazalwane owenhliziyo kaJehova, niyangizwa bazalwane, wabulala ibhere, wabulala ingonyama, wabulala uGoliath, kodwa waginqa umuntu wesifazane. Inkinga yayingekho umuntu wesifazane, yayikuye, wayengekho protected. Ziphi intombi, niyangizwa bazalwane, ziphi intombi zaseCape Town, glory to Jesus, ezizohamba eCape Town zingoyikiswa ngoba zinxiba i-tight, noma ungayiphosta eVarsity izophila umngcwele eVarsity, ayigcinwanga ukwesaba abazalwane, kodwa igcinwe i-tight. Gijima uze ngaphambili. Glory to Jesus. Wena osemthandazweni othi Father make me. Glory to Jesus. Father make me. Ngenze Jehova, ngenze Jehova. And uJehova umekwenza akathembi ngisho ingelosi, uzethemba yena. Glory to Jesus. Uthi ngilandeleni ngizonenza abadobi babantu, izandla zakhe ziyakwazi ukwenza. I don't care i-background yakhe ithini, awukwazi ukuphila ngaphandle komuntu wesilisa, kodwa uma uvumela izandla zakhe zakwenza uzophila. Baze bathi igazi alisasebenzi, kanti liyasebenza, kodwa ubanjwe i-tight. Bathi imizwa yakhe ayisasebenzi, kanti iyasebenza, ibanjwe i-tight. Glory to Jesus. Ah my God, gijima uze ngaphambili, gijima uze ngaphambili. Uma ufunda kuGenesis uthi uThixo masenze, niyangizwa bazalwane, akasho ukuthi ingelosi iyona ezokwenza, uthi imina ebuthathweni bami engizokwenza. Glory to Jesus. So ke vumela izandla zikaThixo ebusuku zithinta impilo yakho, vumela izandla zikaThixo zikwenze yakube umthandazo wakho. Lord make me, shape me and mold me, ngibe lento ofuna ngibe yiyo. Glory to Jesus. Lalela, uma ubumba lumanzi lomile alikwazi ukushaypheka, luyakhaphuka ngoba lu-dry, kodwa once wathela amanzi kwafika amanzi luyathamba. Glory to Jesus. Lithambele izandla zombumbi ngoba uyena oyazi ishape ayifunayo kulento ayibumbayo. Tonight vumela umoya ingcwele abe ngamanzi. Glory to Jesus. Kuze uThixo akushayiphe kahle, ungakhephuki. Sewehlula ijele kodwa ngeke uyihlule izandla zikaThixo, wehlula abazali bakho kodwa ngeke usihlule. Oh my God, izandla zikaThixo, umoya ingcwele ukhona la endlini, busuqalaza abanye abantu. Ah Nkosi yami, moya ingcwele, moya ingcwele, ah moya ingcwele, moya ingcwele yibe ngamanzi, bathambise, bathambele izandla zikaThixo.
uthi umoya ongcwele njengoba nizela ngaphambili nise-labor ward, kukhona izinto ezizoqala kusukela kulolu suku lwanamhlanje. Kukhona iy'phiwo ezizozalwa kusukela kulolu suku lwanamhlanje. You will never remain the same from today onwards. Uzoba inkinga emadimonini, uzoba inkinga kusathane. Usathane uyayazi loo nto ukuthi kusukela kulolu suku lwanamhlanje and onwards, wena uzoguqulwa, wena uzoshintshwa, wena uzo-upliftwa in the name of Jesus. Phakamisa isandla sakho, phakamisa isandla sakho. Mondorokosha. Thank you, Jesus. Yamthanda uNkulunkulu ngoba akabhekiswa kwabantu, ubheka kusanhliziyweni. Vala amehlo akho, uvumele umoya ongcwele ku-operate. Uzoku-operate uNkulunkulu namhlanje, uzogqoka isithayithi kamoya ngegama likaJesu Jesu waseNazaretha. Mondorokhoshekele bebebeyeka, mondorokhosenelele bebebeyena, urenerekesiba babayende, sandarakakalalala bababasika, yandarakhosanelele bababaseke. Kukhona abavuswayo kusukela namhlanje. Indodana yalahleka yathi ngizokusuka ngiye kubaba, ngifike ngithi baba ngonile ngenze. Kukhona abenziwayo namhlanje. Vumela umoya ongcwele akwenze, vumela umoya ongcwele akwenze, vumela umoya ongcwele akwenze. Khamisa umlama wakho ukhuleke nawe lapho ngemuva, phamisa izandla zakho. Mondorokhoshedera lababababende, urakatha phaphalekashika, mondorokoshakakalabababashika, yondarakoshandalalabababashika, yondarakosakakalabababashika. Ngiyabona kwelikamoya, umoya ongcwele is busy. He is operating you. Ukhipha ongafuneki, ugcwalisa ngokufuneka empilweni yakho in the name of Jesus. Babababasheke, nondarakoshandalalabababasheke. Ngizobala kathathu. Okwesithathu, you are going to receive. You are going to feel something. I am feeling the fire. More. I'm feeling the fire. I'm feeling the fire. I'm feeling the fire. Mighty Jesus. Uthi umoya ongcwele uma ngabe seko-operate-ile, uzothi uthi uyasidla isono singadleki. Uzothi uyasidla isono singadleki, ngoba nguye ozobe ezo-operate impilo yakho. Mondorokosha. Thank you, Jesus. Ngizobala kathathu. Okwesithathu ngifuna ukumemeze. Okwesithathu ngifuna ukubamba uNkulunkulu. Okwesithathu ngifuna ukuvumela umoya ongcwele ku-operate. Mighty Jesus. One. Fire, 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 fire. In the name of Jesus. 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 Fire, fire, fire. Korarababai. Ngiyababona abanye bayawa. Umoya ongcwele useqalile ba-operate. Thank you, Jesus. Two. In the name. In the name. Jesus. Parakas. Sendarakas. Pandarakas. Seke. Ungasan.
In the name of Jesus. Egameni lika Jesu waseNazaretha. Babona amandla sikhulula umlilo phezu kwabantwana wakho. Egameni lika Jesu ukushintsha kwecharacter. Ngegama lika Jesu waseNazaretha. Mondolobo shanta rebebe kashanda rapaka mochianda rebebe shianta lababo koshondo. We thank you, Father, that you are making us. We thank you, Lord, that you are remolding us. Ngegama lika Jesu waseNazaretha rapaka shanda. Ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Baba sibonga ukwenziwa egameni lika Jesu, ukushintsha kwecharacter, ukushintsha kwenkambo ngegama lika Jesu waseNazaretha. Sembathe moyingcwele, sembathe ngomlilo wakho egameni lika Jesu, ngobe yethi intando ize ibe ngeyakho. Glory, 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 glory. Mandala boko shanda rebebe kesondo robobo shanta lababo kosha rapaka shanda riababo kosondo riababa shanta lababo kosha rapaka shanda rebebe kasanda mondolo bobo kosondo riababo koshanta rababa kashada lababo rebebe kasanda mondolo bobo koshanda. Moya ingcwele ehlela kithi ngegama lika Jesu, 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 ngegama lika Jesu. We give you praise, we give you glory. Ukuthi ekhoneni bakho siyaguqulwa in the name of Jesus. Ria baba kasanda la la babo kosha, Ria baba santa la babo koshin, Rababa kasanda, Nele bebe shikanda la babo kosha da la babos. Thank you, Jesus. Touch in the name of Jesus. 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 Thank you, Holy Ghost. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. I'm getting character. Get come and Jesu. Remember me. Remember. Remember. Oh, my. Oh, remember me. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Touch. Thank you, Jesus. Touch. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ulayin, basalwan, ulayin. In the name of Jesus. Nanga performan ulayin. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Jesus. Holy Ghost touch. Holy Ghost touch. Holy Ghost touch. Holy Ghost touch. Thank you, Jesus. In the name of Jesus. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In Jesus. In the name of Jesus. Awekho ngasegenzi
Jesus name.